Zokubamba ngibonile ufake imask. Ngangibonke. Ngithenga ngibuka. Yabo mfethu lapha emgwaqeni ezansi ngajoba mfethu ngihlalile mfethu ngeFacebookele lapha mfethu kwadlula omunye umjida mfethu wathatha ifoni yami mfethu Manje pho ngenzeni mina? mfethu ngiyacela ungisiza nami njalo ngakuzameni nganasekhaya lapha ngesikhathi ifoni Kodwa ngidaba nje. ngiyacela phela ntana ungisiza mfethu ngiyacela ntana Sambeni. Treat her like a groupie, she think I'm a star, rock star, and she's like I'm in my guitar. That's why you always throw money and guns, cause bitch I'm addicted to trapping her heart. Treat her like a groupie, she think I'm a star. Oh shit! Uyelo. Bafana ikuphi ne? Hayi bengafuni ukukushaya. Kodwa wona uthatha ifoni yami ngihleli lapha emgwaqeni. Okay, ifoni yami. Ekuseni nesho ukuthi uyelo ukubamba inkunzi. Kodwa begqoka imask kanje ngibonile. Begqoka imask kanje enje. Bonile Enje. Wonke ngibona imask. Ngibona imask phela uthi angambuki lo muntu obengibamba inkunzi. Uthe ngabuki imask binje. Nanje omunye ifakile imask nje. Abayazi ntakhuluma Man accept. Uyakuphela lo ubone nemask. Ekhona omunye kanje. Nanje futhi omunye udlula nemask. Sibathi ini nawe mfethu? Akusho sisami sombuza ngina, sami nisombuza na. Ngoba phela begqoka imask kanje. Usedlula hayi mfethu akuyena yedwa mfethu ofakele imask mfethu. Nanga omunye ifakile imask lapha. Oh. Mfethu kanjalo Kanjalo ifoni yami. Uba wena mfethu ifoni usanithayizile ngoba ngibamba Zokubamba ngibonile ufake imask. Treat her like a groupie, she think I'm a star, rock star, and she's like I'm in my guitar. That's why you always throw money and guns, cause bitch I'm a